ukuyibona lento ukuthi uma izinja kweze strata sodwa as one even noma kufika isikhathi sokukhwelana kwezinja zikhonkothana umsuku bonke and yonke inje bona achievement yenye inje yayikhonkotha enye kodwa once kwaqhamuka isilwane esihlukile kunezinja noma kunaso siyahlangana kube ngathi ziyazwana sisikhonkothe leso silwane zibe ndawonye sijahele leso silwane. Ngifuna ukuthina empilweni, ngifuna ukuthi empilweni uma nje wehlukile kubantu abantu bazoba against you, abantu mongafani nabo bazohlangana noma de bengazwani but bazohlangana for a fact ukuthi wena awufani nabo wehlukile. Empilweni nje ubokwazi ukuthi uma abantu behlangana ngawe bheka ukuthi yini ohluke ngayo kubona then uzoba right. Sometimes ugcina ube neanger, ube nebitter, ube mubi empilweni kanti awukaze ufune ukuthola ukuthi yini ehlukile ngawe, why abantu bahlangane ngawe. And boqaphela uma abantu ohlezi ubalamula nohlezi befika bezohleba ngawe behlebane kuwena mhlase bezwana ubokwathi sekuhlangenwe ngawe. God bless you. Mile njalo yabathwala bakhe.